Ngibingelele ngiphinde nginamukele nokubathanda bomculo maskandi kule channel ke endethela zonke izindaba ezifika ngaso ke isikhathi futhi ke ehamba phambili kuyona ke i-channel ke Esimanzonzo esindethela zonke izindaba ehamba phambili. Ehamba phambili ke njengamanje ke ukuthi ke omunye ke womlandeli wabakhuzani ke uthi ke uyamsaba ngempela ke ukhuzani njengoba ke naye ke efisa ke ukuthi ke ikhiphe owakhe ke umculo ayiqophele wona ke kodwa ke ngesimo sokuthi ke usaba ke ukhuzani enkundleni zokuxhumana ke noma ke emculweni ke kwawo ke umaskandi engambikela ubani ke nansi ke i-video ke omunye ke umlandeli kakhuzani ke echaza kabanzi ke ukuthi ke ngabe ke uyawukhipha ke owakhe ke umculo kodwa ke usaba ke inkunzi ke yakukhuba ke ukhuzani ke umfokampongose awuyizwele ke nansi ke lensizwa isho ke mathupha siyabonga. Mina hayi ukuthi angifuni ukucula umaskandi futhi nginazi ingoma engayibhala ezami engayikopelanga kubani ezami nje ngiyisungulela mina ezingenanhlamba futhi ezingaphaphiyo. Inkinga iyi-1 ngamelo ubani ukhuzani Nkosi yami. Angisho ukuthi ngivinjwa ukhuzani ukuthi ngicula umaskandi cha. Lapho angisho kanjalo. Kodwa nje nani niyabona. Ukabani nje kunjalo uma eke wakhipha ukhuzani kumele ngibe nedatha lokungena online ngichaze. Ngingene ko Facebook, ngingene ko live, ko TikTok ngibuye ngizonichazela ukuthi hayi ukhuzani unenyoka. Ukhuzani uthwele. Njalo nje kumele ngibe nedatha lokuzokhuluma leyo nonsonzo. Hayi ngeke madoda hayi. Ngiright ngumlandeli nje. Ngiyilalelela nina ngichaza. Yeah. Ngiright nje ngiyithandela umaskandi. Ngulalela nguthengeke. Ukuthi ngiyocula nje ngipheka nokuchaza. Hayi. Ukhuzani uyagwaza. Ukhuzani ukhipha imali. Ukhuzani this ukhuzani that. Okabanje ubanje uma kukhuzani bafowethu. Hayi bafowethu hayi. Ayikahambi kahle lento. Hayi ngabe ngiyacula. Hayi futhi hayi kunzima. Kodwa ngithi mina bathathe khuzani. Bathathe uzobathathe obafaka kwakho lapho uthi abakhombe lenyoka. Abayikhiphe bona themselves. Ungabayeki bengakayikhiphi. Ungabayeki bengakayikhiphi lenyoka khuzani.